Sanibona ababukeli emakhaya, igama lami ngulondeka ngwaDlamini aka Lolita, intokazi bakithi kaDlamini maswala khuluma emnangeni, intokazi bakithi eyibonge into asimanje bakithi unina Ngaboshelwa udilika jele. Yes, sengikhona bafethu, siyazi ukuthi it's Blaqlife TV, uhlelo lethu namhlanje engizomthulela lona ethi EKSE Lokishi. EKSE Lokishi. Kanti siyazi ukuthi uhlelo lethu it's sponsored by BEVERAGE. Ungangena nje lapha enkundleni zokuxhumana Instagram, Twitter, Facebook, uthi BEVERAGE clothing, ucheck-e, ungakwazi ukufaka ama-order akho futhi bekwazi ukuthi bekudilivele lonke uhlobo lempahla lukhona ube muhle njengami. Kanti-ke bafethu siyazi ukuthi kulolu hlelo lethu ngizomchazela suke kwenzakalani. Ila khona sozivakashela nje bafethu eKasi, sikhuluma nabantu abangenazo indawo zokuhlala kahle, abantu abahlala ey'tradweni, abantu ababhenga imuhunga, abantu abangenazo indawo ezi-right ngendlela, angithi uyabona. Namhlanje kanti-ke angihambi ngedwa, ukhona ubhuti enginaye la. Sawubona bhuti. Yebo, njani? Ngihamba kahle. Ngiyaphila. Awuthi EKSE? EKSE. Alright, ubhuti uba igama lakhe? Ubhuti Sibonele waMpungosi. Mpungesi, okay. Kuphi emakhaya sithando sami? Emakhaya ngapha eGreytown, kodwa ngihlala la eThekwini. EGreytown. Okay, eGreytown kusekhaya, awungichazele ekhaya. EGreytown la ngizalwa khona emakhaya, kuzothi ikasi lami lilana eStenge. Kwase ukuthi mina ngokuthi ngizovubheka amatoka ngagcina ngila eThekwini, ngagcina ngingene ey'dakamizweni. Okay. So ekhaya khona abazali, abasekho abazali, bakhona abafowenu, kukanjani ekhaya? Ekhaya ukhona umama nodadewethu, umfowethu usaba nomuzi wakhe, omunye umfowethu omncane ukhona ekhaya. Okay, njengoba mina ngingayazi nje iGreytown at all, awungichazela iGreytown indawo kanjani, lokishi, indawo semakhaya, ama-suburbsini, indawo kanjani? iGreytown idolobha ekuthiwa ngumkhungundlovane. Mina mase ngiba semaphandleni-ke endaweni ekuthiwa isembulwane esigodini sangasekhaya, futhi emakhaya. Emakhaya? Yebo. Binjani impilo emakhaya? Kuyaphileka, kuhamba kanjani ngale? Impilo emakhaya ingcono ngoba basadla ngoludala, iy'nkinga ziningi, basalima, basenza izinto zomdabu. Impilo nje ingcono kakhulu. So, okay, sithando sami, ilokhuzana emakhaya, ubhuti unabo abantwana, kwenzakalani ngapho? Ubhuti unaye umntwana kodwa la eStenge, hhayi emakhaya. La eStenge elokishini laseLendelani, la-ke yahlala khona ngesimo somsebenzi before beney'nkinga ezingapha-ke eThekwini. Okay, useneminyaka emingakanani umntwana? Umntwana una-13 years njengamanjena. So kodwa iminyaka isithe kuba mningi ngambona ngoba ngihambe ekhaya ngo-2020. 2020. Yebo. Njengoba sila eThekwini ubhuti behlala ekhaya, methi bekumnandi ekhaya beku-right, yini ekususa ekhaya? Kushuthi ekhaya ngeke ngaba ney'nkinga ey'ncane emva kokuthi ngibuye endaweni yey'nsizwa, phecelezi la sithi mesishelelelile sigcinwe khona. Ngathi mengibuyela ekhaya ngangakwazi ukugcina iy'nqubo nemigomo zakhona zangaphekwa amandla. Awungichazele kancane sithando sami, indawo yey'nsizwa suke kwenzakalani lapho-ke, la ngifuna ukuzwa khona suke kwenzakalani lapho? Shuthi lapho uma uphambane nomthetho loyo uthathe ubekwe khona ngokomthetho wala eNingizimu Afrika, phecelezi entolongweni noma ejuskei noma ejele. Ngeke ngashelela iminyaka ebeba 10, kodwa-ke ngesimo sokuy'phatha kahle phakathi ngagcina ngiphuma ngo-parole condition. Manake, umuntu oseke waboshwa emakhaya? Yebo, ngiboshwe la edolobheni eStenge la bengihlala khona. Okay, uboshwe emakhaya kwakwenzakalani sithando sami, kwakwenze njani? Ngiboshwa kusho ukuthi ngabanjwa nesibhamu esingekho emthethweni, engingavumelekile ukusiphatha ney'nhlamvu, icala seliyangigweba-ke. Ngagcina ngihamba ngamajele. Amajele ngawaphatha kahle, kodwa kuleyo minyaka ebeyi-10 angigwetshe yona ngagcina ngiphuma, ngidonse emhlanu ngaphuma. Uma uthi ubone isibhamu ebesingekho emthethweni, isibhamu busenzani, ubusiphathelani, noma khona umshikashika ubuwenza? Isibhamu ngoba ngumuntu obephila namajita, bengibuye ngiboleka amajita ebuyenza into zawo. Okay. Nami futhi mengixakekile ngibuye phecelezi uboleka abanye abantu isibhamu sakho kanjani ngoba isibhamu phela sisuke kwazi ukuthi esalo muntu, awukwazi ukusebenzisa isibhamu ngesise sakho. Esakho ngoku isibhamu esikanjani kanti? Cha phela kushuthi kwangesona ukuthi yena esami. Kwakuyilahle nje Okay. sichaze besingekho ngokuyimvumo kumina kwanami. Okay. Shuthi ngibuye ngiboleka amajita nami ngibuye ngiganga ngaso ngagcina ngibanjwa nazo. Awuganga njani sithando sami? Ngifuna ukwazi lapho ukuganga kanjani? Besifike sibambe lapho bokufika mabe sithola ithuba. Nibambe inkunzi? Yebo, sibambe sithole lokho okuncane kwama-airtime namasenti. Yabo. Okay, manje made nanibamba inkunzi nihamba nigenge, noma nawe uyakwazi uyihambela nje uyi-1? Ukwazi ukuhamba uyi-1, besihamba siyigenge, shuthi ngebhadi-ke le genge le bengihamba nayo yathola ukulimala, yadubuleka.
Okay. yabo, nami ngagcina ngumuntu okhwithayo kanjalo, ngathi ngisakhwithile ndizoba nebhadi, ngivele ngibanjwe naso ngiboshwe lesibhamu. Usunesikhathi esingakanani noma usunesikhathi esingakanani wenza leyo nto? Hhayi, besingahlali kumina ngisho 6 months. Okay. Xa ngina-4 months ngisitholile ukuthi Impilo awuyizwi siyashisana. injani njengaleso sikhathi? Phela kuyenzeka mfethu uma ushaya umshikashika thizeni ubone ukuthi hhayi kuyaphileka mfethu, angithi uyabo? Kwakuhamba kanjani ngakuwena? Ubona izinto zihlangana kwenzeka into zazihamba kahle? Nginenyanga ngisitholile, ngabona impilo iza kahle Yeah. nasenyangeni yesibili, kodwa kuyithe inyanga mekufika inyanga yesithathu ngabona kuyukuthi iphutha elikhulu ukuthi ngibe naso sesingishisa kwamina ney'nkinga seziningi, sengifise ngangingabanga naso kwakuba naso. Kwamanje sengijeqeza left and right mengihamba, ngiyafuneka ngapha nangapha, abanye bafuna ungiphuca sona bengibulale, abanye bafuna ungibophisa, abanye bafuna ungibopha, amanye amaphoyisa afuna ngisho ungibulala. Sisagxile kule isibhamu sakho, I wanna know, ndingaxolisa ukubuza uma ukuthi kuzoba personal, cause isibhamu siyasazi ukuthi sifune sizokwenzani. Omunye mhlawumbe usiphathele ukuthi ethose umuntu, omunye uyazi ukuthi yabona nje mina mfethu inhlamvu nje ngiyayishisa. Yeah. Wena owenza njani ngaso? Kwakuwukuthi mhlawumbe uyowenza umsebenzi noma? Cha, kumina bengisithatha njenge-CV, bengize ngisibiza kanjalo ngithi i-CV noma I-CV, yongichazele nge-CV. sokudla, kusho ukuthi iyona into ebengiphilisa mina, bengingesona esomphefumulo. Bengikholwa ukuthi uma ugangile ngaso wakhipha igazi uvala imali, bengikholelwa lokho mina. Kwabe ngihamba nabo sokuthola imali kahle kahle. Made mhlawumbe niyaphuma niyobamba inkunzi somewhere. Mhlawumbe akwakwenzeka. Esokuthusa. Niyothusa ukuze umuntu ekwazi ukusheshe elungisa izinto. Akaze kwenzeka nesikhathi lapho mhlawumbe ukuthi nibambe inkunzi emzini womuntu noma esitolo vele kube nebhadi nisuke senibambeka. Hhayi, lelo bhadi bengingakaze ngibe nalo elokuthi ngithiwe ngilimaza noma mhlawumbe ngithiwe ngibambeka. Cha, bengingakaze ngibe nalo, kuwukuthi phela amacala njalo angivukele sengiboshiwe ngama-fingerprint. Avuka kuba uphunyuka bemphethe. Avuka njengoba enjalo, kwawukuthi okungisiza ukuthi angilimazanga muntu, nakhona egamekweni nabamangali bamacala bangagxili eku-attendeni. Kodwa khona avuka njengoba enjalo. Okay. So ubhuti mayethi seke waboshwa, okay, mhlawumbe usuwaboshwa isikhathi esingakanani? Njengoba nje ngiboshiwe ngatoka iminyaka yami-3, ngase ngiyagwetshwa iminyaka e10, ngahlala emihlanu ngaphakathi, emihlanu yasuspendwa. Manake ubosha iminyaka emithathu? Yebo. Wagwetshwa iminyaka ewu-10? Yebo. Kwase? Base ewu-5 ngayihlala ngaphakathi, kuleyo 10 u-5 ngawubekwa Shuthi uneminyaka emingaki kahle kahle? Shuthi 8 years ongihlale ngaphansi kophahla lwejele. Okay. So ngiyabona nasengalweni ukuthi hhayi izinto zihamba kahle, uma unanethathu nje? Hhayi, imikwepho nje lena. Into zangaphakathi? Yebo. Okay. So angichazele sithandwa sami impilo yangaphakathi laphayana uma uphila isikhathi eside kanje ngaphakathi, cause phela siyazi ukuthi zikhona izinto eziningi ney'ngqinamba ezikhona ngaphakathi. Yebo. Wena bezikhiphani lapha ngaphakathi? Hhayi, ngaphakathi kuwukuthi yena uyiphathe kahle, uhloniphe omunye umuntu, umazise omunye umuntu. Ngaphakathi ufocus uma ukuthi ungena esikoleni, empilweni ukuthi ufunda isikole, uma ukuthi ungena esipanini, ungene esipanini. Ngaphakathi ungayidingi into yomunye umuntu, ungayithandi into yomunye umuntu. Ngaphakathi ukwazi ukuxhumana nomndeni wakho, uma ukuthi awakwazi ukuxhumana nawo kube wona okusiza ngezinto ozidingayo, ngoba if ungenamuntu impilo iba nzima ngaphakathi. Manje wena-ke ngaphakathi ikona kuphi okwafike wakwenza mhlawumbe waphuma nakho okuphathekile mhlawumbe esandleni, mhlawumbe wafika wafunda namakhono wakho wakuzama kwakwenziwa ngaphakathi? Ngaphakathi ngifike ngafunda mina i-screen printing. Okay. Ikipa ngiyakwazi ukuyibhala, amagama lawa khona esikebheni ngakubhala njengoba enjalo, isitifiketi saso sikhona ekhaya, screen printing. Wow. Isona ngisifunde ngathola isitifiketi sawo. Kanti mina ngiqeda ngisenesitifiketi se-screen printing ngase ngenza i-maintenance. Nje amajele amaningi akhona lana KwaZulu-Natal ngiyadlulile khona ngayi-maintainer, ngiyisejele laseGlencoe. Ngihambele ijele laseMnambethi, ngivuswe yimina ngili-maintainer. Nobaba umdani wakhona ijele laseGlencoe kuyi-maintenance, okuyena umphathi we-maintenance. Ngadlulela nasejele kuphi laseDandi beli-maintainwa yithina, kuzoba i-Transcorp iyona thina besiyi-maintainer. Sho nje i-maintenance ne-painting nayo nginolwazi kabanzi. Okay. Hayi, una ama-skills maningi futhi. So awusho-ke sithandwa sami, since phela-ke ufika lapha ejele kwisikhathi sakho sokuqala, siyazi uma ufika endaweni thizeni noma ejele kuye kwenzeke befikisane, akaze bekufikise wena? Kusho ukuthi-ke
ejele kuba njalo impela bayafikisana. Shuthi ngenhlanhla bengingaboshiwe ngingathi ngiboshwe neminye yemgulukudu yangasekhaya ebingasomaqhuzu. Shuthi ngaleyo ndlela ngathola ukuvikeleka nasey'ntweni ngibona zenzeka. Cha, mina eduze kwami bandla ngibanga nayo inkinga ngobani bengiboshwe nabafowethu ababili abakade babeboshwa. Okay. Kodwa phela siyazi uma ufika awuqali ujwayele osomaqhuzu noma babone same time noma same day. Uma ufika nje uyazi ufica ingalakatha zakhona akuthi yabo akaze bekufikise mhlawumbe sekuthiwa nje bamba udonga noma ucoshe nayo insipho phansi. Hhayi cha, bandla ngiqamba manga. Akaze benze lutho. Hhayi ngoba ngangiboshwe namagunyu iwona ayengivikela bekumina inkinga ngitshele wona ukuthi hayi bo. Akaze nje bekudonisise nje nakancane. Hhayi cha, angibanga nalo ishu elinjalo. Phela I know ukuthi abanye abantu uma befika lapha uma umjida nje kuthiwa hey mfethu awubamba udonga. Hhayi awucoshe into ewukuthi. Kanti sebefuna ukuzikhalisa ukuthi yabo. Manje leyo nto wena akaze udibane nayo akaze uyibone iyenzeka mhlawumbe komunye umuntu. Hhayi angikaze ngidibana bengizwa ngaho ukuthi iyenzeka futhi nakhona kwenzeka kubona ngathi ayisenzeki ngempoqo. Nangathi kuba ubuthaka kwabo. Ukuthi bathanda izinto zabanye abantu mhlawumbe yabo nto leyo begcine sebemenza umakoti-ke wabo-ke nje kwenzeka ngale ndlela kwenzeka ngayo. Okay. No, ngiyayithola. Basho ukuthi unaba nenhlahla-ke wangaba naleyo nkinga noma wangawela ngalapho. So uma usuphuma ngaphakathi ejele awungichazeli ukuthi isimo sabanjani because njengamanje uhlala isikhathi eside even abantu mhlawumbe nasekhaya sebaze bayazi ukhona but kunaloko ukuthi nje uyabo mhlawumbe nabanye sebaze bakukhohle impilo yabanjani soqala ukuphuma ngaphandle. Ngitheme ngiphuma ngaphandle ngiqamba mangasise kuye kwaba nzima. Nanokuxhumana nabantu abazongithola umsebenzi noma ukuthola umsebenzi kwaba nzima nezinto ngifika seyishintshile ngasekhaya. Ngisho imigwaqo isingenye indlela yabo kwangathi ngunyuwane. Yabo ngayibona ngisalele kakhulu emuva ngempilo. Ekhaya bakwazi ukukwamukela ngesikhathi ufika noma kwaba khona ushintsho laba khona noma wawufika ekhaya sekungaseyona lento wawuyishiye. Ekhaya bakwazi ukungamukela. Okay, that's good. Ngibuya cha bangamukela ngaphila nabo kushuthi-ke ekuhambeni nesikhathi njengoba ngikhona kwayimina kusho izenzo zami engabajabulisi ngizosho njalo ngizobabeka icala. Akaze bekungabazi ngesikhathi ubuya mhlawumbe becabanga ukuthi Samsung yenza nanoma ngabe yini kubona akaze bekuxwaye. Hayi bandla akaze bengixwaye bangamukele ngezandla ezimhlophe impela. Okay, that's good. Kwawukuthi ukuqhubeka kwesikhathi-ke kushuthi-ke ngangenza mina ngendlela babe-expect-ile njengomuntu osehlale kanjena ejele. Yabo kwase kuthiwa kwase kuba sengathi manjena bangihlukumeza kanti mina obahlukumeza ngokuthi ngingahlali kwi-position noma ngihambe indlela yokuthi bona abantu abakholwayo emndenini wami. Shuthi mina bahlukumeze kakhulu ikakhulukazi uma wami ukuthi mina ngingathi mengiphuma ejele njengomuntu ophuma ejele esekholwa. Uyena umuntu obafundisa ngeBhayibheli wathi nginane-Bible study ngibuya ngalena ngoba nabo bengi-attenda ama-3 hours e-Bible study. Ngabuya senginolwazi olungaphezulu kolwabo ngeBhayibheli. Yabo sengumuntu like okholiwe ngoba isikhathi esiningi ngisichithile nangeBhayibheli nangaphakathi. Yabo lokho bekubajabulisa ngithanda ukubuya. Ngahamba abangani shuthi bangikhipha kule ndlela ebeqondile nebijabulisa umzali wami nomndeni wami. Yabo kwase kuba sengathi siba nezingxabano-ke emndenini wathi yabo yini kanti mina sengiphumile endleleni kwaba ngathi sengibuyele emuva ngizobadonsela ey'nkingeni futhi yabo. Ngagcina nami ngithetha one step ngibona engathi angamukelekile noma sebeyangizonda yabo. Ngagcina ngihambe ekhaya kanjalo. Ngesikhathi usengaphakathi ekhaya bebekwazi yini ukuvakashela? Ekhaya bekwazi ungivakashela bandla ngisengaphakathi ekhaya uma bethola isikhathi kokuthi umndeni wami wona umndeni o-rich nakhona noma bengivakashela imali abayithole nabo ngokucicimezela nangokubhatanisa kona umndeni o-rich kodwa umndeni ozama ukuthi uphile. Okay. Ekhaya ushilo wathi khona abanye uzalwa nabo ushilo uthi unomntwana right? Umntwana sikhuluma ngomntwana wakho njengamanje yena useneminyaka emingaki kuqala? Una-13 years. 13 years? Okay. So yena ngesikhathi uphuma akazize kuxwaye kumzali wakhe usakuthanda njengomzali. Umzali wakhe sisi wami ngiqamba manga umuntu nawo kolunye ubishi ngoba umntwana uhlala nogogo wakhe. Okay. Methu kolunye ubishi angibeke esithombeni isithando sami. Nawe intombazane engayiphethe kahle. Okay. Futhi ingane ingaba ikhulele esandleni esingcono meyikhuleke njengoba nami ngile ngiphilela impilo lena naye ngalena kwelinye idolobha la Western uphila enye impilo engaqondile. So ingane igogo iphatheke kahle iya esikoleni iyazithola izidingo zayo.
kakhulu. Ngcono. But it's okay. Njengamanje sila eThekwini, ubhuti awungichazele ubekwa yini la eThekwini? Ufike kanjani la eThekwini? La eThekwini ufike kwami sami ngifike ngumuntu ozobheka amatoho nokuzozama impilo engcono ukuze ngikwazi ukubuyela ekhaya ngomunye umuntu ongcono kunalokho abakwaziyo. Okay. Ngesikhathi usuka nje ekhaya uze eThekwini, wawusuka kukhona umuntu wawumazi ozofikela kuye la eThekwini noma wawusuka nje uriska uthi nje ngiyofuna itoho noma khona mhlawumbe engangithi hayi mangisuka manje khona ngizoxhumana naye ikhona indawo vele seku-right? Kusuka kwami khona amajita ebengiyakuwona eSignemites ngifike ngathi ukuhlala nawo eSignemites ngangathi ngizoxhumana nawo. Ngathi ukuhlala khona futhi angitholele itoho. Ngokutohoza kwami ngatohoza kancane eSignemites. Izinto zonakala bengitohoza khona bafowethu bokufika bangithakatha ngavuvukala iy'nyawo ngayeka etohweni. Bakuthakatha, wait. Bakuthakatha kuphi etohweni? Etohweni. Kwakwenzenjani? Springfield. Esho ukuthi bengishiya amabhuzu ami engisebenza ngawo kukhona abafuna umfaka. Ohlezi efike ezofesa bethe ukuthi mina ngizosheshe ngikhwithe like. Bakudlela umona. Bangidlela umona like befuna ukufaka uzakwabo. Okay. Should bebona thina ngikhwithi ngiyahengilisha umsebenzi noma kunzima noma bethi bangicelaza ngayiphi indlela ngiyahengilisha. Bagcina bengicupha emabhuzini. Angazi ukuthi yiphi indlela abangicupha ngayo kulo mabhuzu basewashiya yonke staff e-change room. Yabo. Shuthi ngithi ngiyafika ngaqoka iy'nyawo zavele zavuvukala zaxebuka zankulu iy'nyawo ngabona ukuthi hayi into engiyithole khona laphana. Manje wayenza kanjani leyo? Wasizakala kanjani? Ngasizala ngokuthi ngiyeke. Ukuya kwami khona ngathi ukuhamba omunye ubaba okhona ongapha kamasha. Okay. Wangisiza wangicaba iy'nyawo ngihambisa abafowethu bengifile kubona eSignema. Yabo. Bangicaba iy'nyawo lo baba lo iy'nyawo za-right kahle ngendlela hhayi. Qhubeka ngithi ngizozama ukufesa kwezinye iy'ndawo hhayi ngiphambuke ngigcine sengibuyele sengingene kuy'bhemu kuy'dakamizwa. Okay. Yabo. Iy'dakamizwa sithanda sami ngoba phela iy'dakamizwa ay'hlukene izona ziphi oyisebenzisayo? Mina sisi wami ngingene kwiwunga ngangena kwisidambu saseRock. Iwunga? I-rock? Okay, ngiyazi ngewunga. I-rock yini i-rock? I-crack cocaine. I-cocaine. Bathi i-crack cocaine iqhuzu. Usunesikhathi esingakanani ukusebenzisa? Swami since ngifikile lana ngiqale nje ngo-2021 ukuba full time khona. Okay. Ngisebenzisa nje kakhulu kuze kube manje. Manje kuyenzeka liphela usuku ungabhemanga? Ngiyagula mengingabhemile. Uyagula? Yebo. Lento lena edishana kwayo uyibhema ngisho ungasathandi uma ungayibhemile uyagula. Manje phela ngoba angithi njengamanje awusebenzi. Yebo. Lento le iyadayiswa, right? Yebo. Imali yokuthi uyithenge uyitholaphi? Kusho ukuthi ngathi mengifika lana ngaxhumana nabanye abafowethu bamandiya abanye basuka ngale ngakithi eSitenge. Okay. Baselokishini lami leSitenge. Ngalokhuza ngafunda ukwenza amabhodlela so ngenza nabo amabhodlela sidayisa ama-fish box. Okay, ngiyawubona umsebenzi wakho yiwo lo siphathele wona namhlanje. Yebo. Muhle anyway. Uyabukeka and uyancomeka. Uyawadayisa? Yebo, siyazama ukudayisa wona amabhodlela sikubiza nge-tropical fish box. Okay. Bekuthenga abantu bawoGoli nabantu bakoMpumalanga. Bechazwe labo fish abaphakathi ney'mbali nenhlabathi nalo green colour osufakile beyibuza ukuthi sikufaka kanjani bencoma ukuba creative mase bayathenga. I-art ikhona la kuhle. Yebo. Okay. So silana-ke sithando sami idakamizwa njengamanje la eThekwini. Uhlala kuphi? Ngihlala khona la eSnake Park. eSnake Park. Ikhona mhlawumbe i-shelter noma? Ayikho i-shelter silala nje eceleni in the side of the sea. Eceleni kolwandle kunezihlahla ey'ngaleni sisigudle zona iy'hlahla leziyana lezi ey'ngaceleni kolwandle silale khona. Uma lina-ke sisigudlwele ngapha kuma-shelter lawa labo mama badayisa ngoba suke sebehambile. Akufikeli mhlawumbe ukuthuka kwesinye isikhathi ukulala phandle uma kufika iy'mvula ey'nkulu uma kungaleso sikhathi nje i-weather ingekho kahle ngoba kade kunama-floods benimisa kanjani? Dede kunama-flood iningi lethu lama kwaza. Okay. Ngoba manje ney'khukhula beyihamba yonke indawo. Saphila ngoba abantu bayaphila kodwa nje salala savuka simanzi ababe-forced ukulala uvuka umanzi through ama-floods. Kodwa ngokuthi i-weather ishintsha yaphinde labalela futhi za-right zoma ney'ngubo yonke into. Kodwa-ke ileyo sikhathi leso obona ngaso ubunzima bokuba semgwaqweni uma kuney'mvula ey'njalo. Ukhumbule nasekhaya
ucabanga ukuthi kodwa Nkosi yami wayifakelani lolo bishi. Yeah. Yayinzima kakhulu impilo la esitradweni impela. Ilokhuzana. Njengoba usunesikhathi esingakanani la emgwaqweni? Sengina 4 years. 4 years. Yeah. Hlala la phandle. Yeah. Namanje itoho alitholakali. Itoho alitholakali, abantu bayasijaja, abafuna usiqasha thina sihlala ngaphandle. Manje awutsheli mina-ke since umuntu osebenzisa lezi zidakamizwa oyisebenzisayo, ukumise kanjani uma kuwukuthi imali awunayo, but uyafuna njengamanje ukubhema uqalekile, ukwenze kanjani? Nkosazana, ngizama ukuyijuba ngakho konke okusemandleni ukuthi ngizame ukudayisa. Mangingadayiseki? Ayithiwa imali ngizama ukuthi ngihambe ngicela kwabanye ngibatshethi ngicelela ukuthi ngilambile. Ngaleyo ndlela mhlawumbe omunye ngidabule egcine nginikile leyo mali leyo. Okay. Mhlawumbe ngihlanganise nomunye uma kuwukuthi akuphumi ukuthi ngibheme ngedwa. Shuthi uhafu wemali ngihlanganise nomunye nawe nohafu wemali ngigcine ngizamile ukuthi ngibheme lokho okuncane ukuthiya ukuthi kuphele iy'nhlungu lezi ey'segazini ngithole namandla. Uma kuwukuthi mhlawumbe akuhlangani at all, mhlawumbe uyacela abantu abakunikeza imali, awukufikeli mhlawumbe lo mqondo ukuthi hayi nowathi ngibuyele egemini, mhlawumbe uma ngathi shwi lapha mhlawumbe ka-my friend ngithi ukuthi gwaqa ngibambe inkunzi mhlawumbe kancane, noma uma kukhona into oyidlulelayo mhlawumbe usisteri thizeni, uma ungathatha le bhegi mhlawumbe ucabanga ukuthi hayi no, okungenzeka mhlawumbe ngawuthola noma 100 la akaze kwakufikela lokho. Hhayi, isidakamizwa esinjalo sisi wami, uma kuthiwa akuhlangani ngampela uyathanda awuthandi, uthi uhamba ubone ukuthi mengenza lokho kungangisiza ukuthi ngibheme, ugcine usulenza icala ngaleyo ndlela leyo. Kuyenzeka mhlawumbe inkunzi ukuyibambe? Kuyenzeka. Manje uma wenzeka uyibambe inkunzi, mase mhlawumbe uma uphuca umuntu isikhwama, kuyenzeka mhlawumbe ufike ushawe ibhomu mhlawumbe nemali ungayifici phakathi, kumise kanjani uma kuthi mhlawumbe kukhona izinto ezikhona-ke esikhwameni? Shuthi usithathe usishiye kanjalo. Noma nidayisa izinto eziphakathi noma nidayisa sona? Khona ukuthi izinto ayidayiseke phakathi. Okay. Manje mhlawumbe uma uthi uyafika phakathi kunama-ID yomuntu, kunama-license, lezo zinto kuwenza kanjani ngazo, uyakulahla nje? Uyithathe ufike ube eduze komnyango wesitolo. Oh, okay. Esithize. Isitolo bayakwazi Bakwazi ukubeka, esitolo mebuka bekubona ukuthi awakho mali akho lutho, awukhona ushiya izinto la sebeyothatha bekupheste bekubeke kanjena eduze kwesitolo ey'krini. Okay. No, ngiyakuthola sithando sami. Njengamanje banihlala esitradweni, aninakho ukudla, uthi kuyenzeka mhlawumbe kwesinye isikhathi, ukuthi mhlawumbe abantu uma bey'dlulela nibambe inkunzi, njengoba usayibamba inkunzi, uzokwabuya nasejele. Akukufikeli yini ukuthi mhlawumbe ungathi ubambe omunye umuntu ekubone, mhlawumbe mase uyakwazi ukwenza indlela ukuthi mhlawumbe egcine ekubophisa or something? Akukufikeli yini ukuthi mhlawumbe usengaphinda futhi mhlawumbe ubuyile ngale dananye? Kuye kufike lokho. Kuwukuthi nayo into enjena akuyona into engimane ngiyenze noma yini. Okay. Ibhadi layo anginakho ukuthi kugcine kufike lapha izinga. Sometimes mina yami inkunzi ukuthi gcine mhlawumbe ngibona ukuthi umuntu mhlawumbe ulele mhlawumbe emotweni. Oh. Ngisaqalela kanjalo mhlawumbe ugcine edlala ifoni noma ibeka laphana ulele, mhlawumbe ngicoshe yona. Ukwazi ukwenza kanjani uma esemontweni mhlawumbe uma kuthi kuvuleka iwindi? Kuyokuthi kuvuleke iwindi. Uma lingavulekile kodwa uyabona ukuthi umnyango uvulekile, uyavula isicapho, wenza kanjani? Uma uqalekile uzosivula, kodwa uma kuthiwa mhlawumbe ngibhemile, hhayi anginankinga. Awuthuki yini umuntu uma kusemontweni ukuthi mhlawumbe kungenzeka lo muntu mhlawumbe unaso isibhamu, usengathi 1? Shuthi sisi wami uma uqalela isidakamizwa usukuncamela ngisho ukufa kunokuthi ugcine ungabhemile. Ukwazi ukuvula imoto yomuntu uma ungafa ungaphumula lezi iy'nhlungu oyizwayo. Okay. Usuke usuthi hhayi, do or die. Okay. Lana sithando sami, abantu abasebenzisa iy'dakamizwa ey'njengezakho, kunabantu abafisayo ukuziyeka. So wena uyafisa yini ukuyiya ngelinye ilanga? Sisi wami, uma kuthiwa ngaba ngisayibhema ngoba sengibhekanile nomngcine ehamba nobuhlungu. Okay. Ubuhlungu kuba isigqila sezidakamizwa. Wondle ingane ongayazi, siyafana nabantu abondla ingane ngoba everyday sivuka sisebenze siyiphathe leyo mali encane ngosuku kodwa egcineni ishabalale. Ulala ungenalo ngisho ishumi through zona iy'dakamizwa. Okay. Since kuney'ndawo ezinjengama-rehab, la kwazi khona ukuthi abantu abanjenganawe belekeleke, beyohlala ngaphakathi kulezo y'ndawo, bekwazi ukulekeleleka, bekwazi ukuyeka iy'dakamizwa, beyeke utshwala, bekwazi ukubuyisa impilo yabo beqoqe be-right. Wena uyakufisa yini lokho? Yebo, ngiyakufisa lokho ngoba ukhona nomunye ubhuti osafikile wasibhalisa amagama. Umuntu ozosilanda kuphela wenyanga eyosifaka i-rehab, simchazele ukuthi asinazo imali zokukhokha. Okay. Kodwa namanje sisamlindile naye. Akaze ebuye back kuningi. Bengabuyi back.
yabo, waze wangisapotha athathe elinye lemabhodlela kumina, yabo, wawumuntu ozosilanda nje mfethu. Ubengasilandi kodwa naye inyanga ukuthi siyaphela esilindele lo 2 days osethi kuphela inyanga. Oh, iyaphela namhlanje. Yeah, yes. Fuzabe usefikile ngoba wayethe from 27 kuya ekupheleni kwayo kuya ku-31 sibe ready. Uzofika isithathe kodwa ubengaqhamuki back kuthina. But okuhle-ke njengamanje Blaqlife TV sifike kuqala, let's hope sokwazi thina ukukulekelela njengoba usukwazile nawe ukuza ngakuthina wazi indlala. Yeah. So awume awuthiyami njengomjida phela ngithi siyazi ukuthi umjida unemizwa uyabo ukumise kanjani mhlawumbe makwenzeka ishandisi ibone ukuthi hayi njengamanje ngilambile ngifuna ukwenza u1 no2 kumise kanjani ngapho? Lokho akubi inkinga kakhulu. Akubi inkinga. Shuthi uma amasente ehlanganile nje la njengoba siphila sonke la estradini bakhona nomem lana esinabo. Khona la estradini nabo khona la estradini. Okay. Abangakhosti kakhulu kube ukuthi uthenge leyo skefanyana sithi xaxa umtsheli zwakala mntama ngithengele iskefu kuphela mase uzosijabulisana sibheme nje siwabili sibhemisane yonke into ngendlela. Sibhemisane ngayo yonke indlela. Ngayo yonke indlela. Ngeskefu nje. Yebo nje ngeskefu nje sibheme nami ngibheme ngibhemisane sibhemisane. Shuthi ngaleyo ndlela uyithola ujabulile nawe ube right. Manje okay nisabhemisana akekho mhlawumbe owadibana naye mhlawumbe wakufuna okusamadlanya kanje? Bakhona abadinga imali mingathiwa mhlambe angimdingi lo ngibhema naye ngifuna ngathi uthe kuba ngconywana. Okay. Bakhona abadinga imali sibe nabo abanye babangani bethu. Misa kanjani? Yabo ngingamcela necha namhlanje ngicela ukuthi ungizwisa ngizohlangana nesitengaka akaphikisi ngoba udinga imali nawe uyasebenza. No kunelokhuzana ngangayizwa la ukuthi kunabo lokhuzana abantu aba right omema aba right oshuga mama nesho kanjalo ke naka aba right uthi mhlawumbe nayo yonke into u right kwenzeka mhlawumbe behambe khona la etradweni mhlawumbe bekubona nje sayi out engathi ingconyanyana mhlawumbe nomzimba wakho ngisaqinile kuyenzeka mhlawumbe kube nivaashela abanjalo ukuthi hayi mhlawumbe asibambeni kancane. Igenge ebhema usebenokuyixoxa ngoba bazithatha imali balele ingabe sayimisela ngabo. Okay. But kuyenzeka lokho? Yeah, kuyenzeka lokho. Kodwa kwinkinga engathi ayizidli idami sebeyayikwazi ukuthi nabo bayakwazi ukubona ukuthi hayi lo ngathi ungalana lona hayi ukahle. Okay. Hayi makuthi ke ni-covered nangapho bakhona omem enikwazi ukuthi nithi skefu phinde nibhemisane ngayo yonke indlela akungcono-ke yabo. So sisela ubhuti njengamanje obekhona ufisa ukulekeleleka kuphi njengamanje wangikhona mina ngisithunya nami nginabaphathi bami abangiphethe kumele ngihambise njengamanje nabantu ababukayo ababukelayo njengamanje abakubonayo abafisayo ukukulekelela njengoba umuntu ofisa ukuthola itoho ufisa ukuyeka izidakamizwa ufuna ukumisa kanjani akwesithi njengamanje siyakuthatha thina siyakuyisa e-rehab uthi ungavuma right? Ungavuma uma kwenzeka ubuye e-rehab ufuna umsebenzi uzokwazi ukufuna umsebenzi akusiqale kanjalo? Yebo ngizokwazi ukufuna umsebenzi kodwa uma kunendlela bona abase-rehab abangangitholela ngomsebenzi ngangijabulisa lokho kakhulu ngoba ukuphuma kwami e-rehab angisifuni isikhathi engizosihlala ngingazazi ukuthi ngenzani ngoba yileso sikhathi ngoba ubona sengathi uphinde futhi ubuyele emumva. Yileso sikhathi lesi ngizoxhumana nabantu aba-wrong abantu abazongi-attract-ela kuzona iy'yobisi. I-rehab izokulekelela ekuthenini uyeke idakamizwa ukhohlwe ukunaka izinto ezingalungile uyeke ubugebengu izokucathulisa ngayo yonke indlela. Wena njengamanje ingqondo yakho uma isibuyile ngendlela e-right sekukuwena njengamanje angithi uthi ucabanga kusasa lakho nokuthi wena uhlelani njengamanje. Yes kukuwena konke lokho because i-rehab ngeke njengamanje ikulungiselela ukuthi iyakucathulisa iyakuyekisa idakamizwa iphinde futhi izothi njengamanje thola umsebenzi but wena nginesho ukuthi mina masu-right ungasayisebenzisa idakamizwa ungasahlali nasestradweni mhlawumbe unganaso nesifiso mhlawumbe sokubuyela at least ekhaya since ungenayo indawo yokuhlala la eThekwini. Since ngingenayo indawo yokuhlala la eThekwini ngingayenza iplani ukuthi ngithole umsebenzi ngakulela ngakho konke okusemandleni ngoba umndeni engisuka kuwona mina angifuni ukuba umthwalo kuwona. Ngifisa ukuthi ngithi noma ngibuyele ekhaya kukhona encane ngibaphathele khona futhi angibona umthwalo kubona. Ngiyobavakashela nami ngi-right noma ngingekho rich kodwa ngingabi kube ukuthi nawe ufake isandla uma ufika emndenini. Kube ukuthi nami ngiyacontribute endleleni abaphila ngayo angena ukhambisa ngithela ngoba kuyinkinga lokho ukuthi uma umdala ube umuntu obheka konke into kubantu abakukhulisile uphinde futhi noma usukhulile ngabe wena o-give back still wena usathatha. Lokho ngingakuthandi ngibona kuyihlazo nokuyilulaza.
Sinethemba sami ukuthi ababukelayo noma nathi as a Blaqlife TV sizokulekelela. Babukele emakhaya. Ubhuti uselichazile inkinga lakhe, usizo lakhe lonke. Sinethemba lokuthi njengoba ubuka lapho-ke uyambona, ungamlekelela ngakuphi wena. It's either mhlawumpe ungabe unazo iy'mpahla, mhlawumpe unayo i-shelter e-right, nangabe iluphi usizo onalo, owazi ukuthi mhlawumpe njengamanje uba thina sizokwazi ukumthatha njengamanje simyise e-rehab, ethole ukuthi kuyeke idakamizwa, ingqondo yakhe ibuyele kahle, ibe right, ebuyele kwazi ukufuna umsebenzi, impilo yakhe iqoqeke ibe right. Njengamanje mhlawumbe emva kwalokho-ke siyazi ukuthi nina ningakwazi ukumlekelela. Ubhuti mhlawumpe uma ukuthi uhlala emgwaqweni, I'm not sure akukho la utholakala khona. Ya sister, njengoba ngishiya emgwaqweni isikhathi esiningi mina ngitholakala khona la emgwaqweni. Okay. Ngoba ifoni ngeke ube nayo la emgwaqweni. Kodwa-ke mina ngoba sengiyasazi i-sports sakho, angithi uyabo, which means abantu uma bengafuna ukukulekelela bengakwazi ukuxhumana nathi as Blaqlife TV and nixhumane nathi thina ngobhuti siyamazi ukuthi simtholaphi, so bese kwazi ukumlanda, simlande kuleyo ndawo, sibone ukuthi silekelelana nako bafethu. Ngiyanithanda, igama lami ngolondeka wakwaDlamini. I-show le niyazi ukuthi i-sponsorishwe i-Border Bright. Hambani niyo order iy'mpahla kube mnandi. Sinithandani.